Phambi izandla sonke sithi ngomusa ngingcwele, nginenkazimulo kaNkulunkulu. Lokhu uKristu ayikho ngiyikho, konke uKristu anakho nginakho. Lokhu uKristu ayikho ngiyikho, konke uKristu anakho nginakho. Nkazimulo yakhe, ubungcwele bakhe, insindiso yakhe, ukulunga kwakhe, ukuthembeka kwakhe, ukunqoba kwakhe, ububele bakhe, isihawu sakhe, ukuthula kwakhe, ingcebo yakhe, ukuphila okuphakade kungokwami, kungokwami. Konke uKristu anakho kungokwami, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Shaya uJesu izandla eziningi bathandekayo, simnike udumo. Come on, Holy Spirit, show it. Give Jesus praise, glory and honor, for him alone deserves the glory. Asimshayele izandla ezimfaneleyo, simnike izindumiso namandla nobukhosi namalungelo, for he is God. Come on, once more, church, once more. Siyona uJesu ongcwele izandla. Ralaba sithethelaba. Nondo bondo sala lelele namayana. Come on, asimshayele izandla simnikeze udumo. Bayade katama kata kata kata. Bayade. Okoshathelele baba. Abasimnikeze idumiso. Sezumsinde Holy City. uNkulunkulu wathi asidumisa kubantwana bakhe bayandezelele bandoloboshilelele. Asimdumisa abantwana bami. He is holy, he is worthy. Urururushete bayade Nkosi yokuthula, bayade wanosuku jiki, bayade wanowahluleki, mlamuleli wesivumelwano esisha, bayade ki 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 tili kila mazini kila, bayade ngcwele ngcwele, bayade somhlekazi, uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu wabantwana bethu, uNkulunkulu wemndeni yethu, uNkulunkulu wesizwe sethu, uNkulunkulu webandla lethu, uNkulunkulu wekusasa lethu, uNkulunkulu wempumelelo yethu, uNkulunkulu wokunqoba kwethu, uNkulunkulu ongumvikeli wethu. Bayade, bayade wanozukulwa unqobe. Akekho njengawe, akekho olingana nawe. Ulusindiso lwemphefumulo wethu. There is no other God. Muli de halabaya menderebe shindarabaya ikashintelebe kando iriprikandala mando sulaba ilulululibe yandimayida ikeshite penda pundia ulululululushi hili kamangushe. You are holy, Lord God. You are worthy, Lord God. You are holy. You are holy. You are holy. Abasimshayela izandla. I feel the presence of God. Yeah, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I feel a new dawn, a new atmosphere, a new dawn, a new atmosphere, a new dimension. We praise you. Oh! Hey! Mandokola baba baba roshania. Mikoshite lekanda basia. Oh! Hallelujah! Siyabonga kuthula nokwenama. Siyabonga uNkulunkulu osenzele okuhle. Siyabonga uNkulunkulu okhipha imisebe yelanga. Kukhanye ngisho ikhweza enhlizweni zethu. Siyabonga ukuthi kuphumela ikhwezi. Kuphumela ikhwezi enhlizweni zethu. A bright morning star. I see a sunshine. Ngibona imisebe yelanga. Ngibona ikhwezi. Ikhwezi liphumele enhlizweni zethu. Thank you khwezi lakusasa. Thank you bright morning star. Yulende halamando sule dehesh. Hallelujah. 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 Cool. Hallelujah. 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 It's a new day, a new dawn. Ooh, la bakaso. Ulu tutimindi. Ili titi titi titi. Ulu tutu tutu tu. Uropokete saka. Siyabonga. Uthi imsebe siyayibona. Imsebe yelanga siyayibona. Kuyantwela uNkulunkulu siyabonga. Siyabonga ukuthi kuyantwela. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi kuyakhanya. Siyabonga ukuthi inhlupheko yonke ingafika ebusuku. Kodwa lithi iqiniso lezwi lakho uNkulunkulu wethu, joy comes in the morning. Liya mundu iyendimele iyelehash ikhoshikendi. Umusa wakho musha njalo ekuseni. Siyabonga Baba ukuthi we experience a new glory. Siyabonga Baba ukuthi we experience a new grace, a new dimension. Thank you, Lord. Thank you for this transition. Thank you. Thank you to open up our wings. Sibonga ukuvula amaphiko ethu, and we shall fly to the next dimension. Siyabonga Baba ukuthi sizondizela endaweni eyingenhla kunalezi kade sindizela kuzo. Siyabonga Baba ukuthi the real land is open. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Woo! Woo! Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga ibandla, siyabonga. Siyabonga ekuseni. Siyabonga ibandla lethu. Siyabonga. Aya iyo. Eya uyo. Eya hayo. Eya moko bebe. Ibrondombia dosa librea bombaya. Oh. So. Ya kambomba ibros. Ili no hondo gura anropea ndiyezu. Yamai. Yes, Lord. Yes, Lord. Yahayo. Yama. Uloshea. Ululululu. Ah! A new beginning. A new dawn. A new dawn. Hey. I hear the Lord saying, behold, I'm making all things new. feathers. Ngibona amaphika amasha. Yeah, yo, yo. Hela, haya, khala, khala. Yala, yala, khala, yala. Wow. Woo. I see a new baby. Kunezinto ezizalwayo. Hey. Hey. Lord, we have been waiting for this. Lord, we have been waiting for this moment. The anointing of the Lord is visiting all churches. God is giving birth. There's something uNkulunkulu ayenzayo in the atmosphere. In this 2-3 minutes, yenza lento uMoya oNgcwele athi yenza idropha in your spirit ngoba khonto ezalwayo. uMoya oNgcwele is telling me now. Kunezinto eziqhumayo, kunemithombo ekhipha amanzi. Akunandaba ukuthi besogwadule uNkulunkulu lo. Sibonga Baba ukuthi kuseseza kuwe. Sibonga ukuthi kuvele kwaseseza kuwe. Sibonga ukuthi kuseseza kuwe. Sibonga ukuthi kusesafukela wena. Siyabonga. Sibonga ukuthi kuvele kwaseseza kuwe. Wena woNkulunkulu. Thina saba ngabantwana bakho nezimvu zedlelo. Thank you, Master. Thank you, Master. But there's nothing and there's no one who can ever stand against us every day of our lives. We are designated to prosper. My. Hey! Mhla uJehova ebuyisa ukuthunjwa kweSiyoni, sasinjengabaphuphayo. Umlomo wethu wagcwala ukuhleka. Siyabonga Baba. These are good days. Thank you, Lord. Hela ula lulo la mayikhanda masai. Ishenda remakhola maya langa khose ilayo. Iyale nohozo yokozuma itulele. Ilikamande alamondo suni elamando. Ilinamo shila mando komela yosuni. Thank you, Master God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Oh. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Master Jesus. uNkulunkulu mayise ukhuluma noAbraham ukuthi akathathe uHagar no Isaac ahambe naye. IBhayibheli uAbraham wathatha imvaba yamanzi wafaka nesinkwa wayise esigaxa kuHagar wamrelease. It was a very difficult time in the family of Abraham because laba bazalwane abawu2 bayiphathi empilo yakhe manje, but kubadedela nti iBhayibheli kuthe esehlane lithi iBhayibheli wayizula khona. It tells me new ukuthi nkathi bephuma ayikho indawo ayilungisile uAbraham ebakhele yona bazohlala kuyona, because ithi bahamba hamba ehlane benganandawo. Leli iBhayibheli bawaphuza amanzi azaphela babewaphethe, babe kwi desert by that time. Lithi iBhayibheli mase behlala insuku omile uHagar omile nomntwana. Lithi iBhayibheli waHagar washiya umntwana ngaphansi kwesihlahla. Lithi wayesehamba ibanga elingalingana umuntu ephosa umcibisholo, maybe 700 meters, depends ukuthi ubani, noma 500 meters, depends ukuthi ubani ophosile, noma less than that, 200 300 meters. Lithi iBhayibheli wahlala khona uAbraham wakhala kakhulu. Xa into sewuHagar wakhala kakhulu, ethi emoyeni wakhe akafuni ukubona umntwana wakhe efa phambi kwakhe, because there were no water there. Impilo yayisithi we are dying here. Lithi iBhayibheli nomntwana by that time naye wayikhala. Ithi phakathi ehlane kwi-desert langekho kusho umthombo neconsi lamanzi, ingelosi kaNkulunkulu yehla yaba-attenda, yakhuluma noHagar yathi, Hagar, kuzwakele ukukhala komntwana phambi kaNkulunkulu. Wayesethi, Hagar, ngicela manje ungabusesaba, be strong, qina umisibindi, ngokuba umntwana lo uNkulunkulu uyawumenza, wayekade eshilo nakuAbraham, uzomenza abe isizwe esikhulu, shutha akafeli la. Hagar, ungabusakhala manje inyembezi zokuzila uthi angizofelwa ingane, ayizukufa, isizwe lesi. Ukuthi sise desert manje siyakhala manje, never ungayilahlekelwa yilonto, a nation. But njengamanje we desert, but this is the nation of God. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesevula amehlo kaHagar, wabona umthombo wamanzi ombiwe uNkulunkulu ewumbe desert. Futhi wenza sure ukuthi uNkulunkulu lo mthombo mawuphuma mawumba ukhipha the spring water. Wayesethi Hagari, lithi wamvula amehlo, wamvula ukuthi ukhala uHagari umthombo uNkulunkulu sewumbile, ukuthi amehlo akhe ayisavalekile. Lithi uNkulunkulu wamvula amehlo, mufunde kahle, lithi wamvula amehlo ubona umthombo. Lithi iBhayibheli wamchanela wayesamkhombisa wathi nangu umthombo, uzophuza wena nomntwana. Wasukuma Hagari, wasula inyembezi, walanda ingane, baphila edesert. That Ishmael yilo namhlanje owaqala isizwe sama-Ishmaelites, one of the richest nation in the world. Isizwe sicebile, ulayini wamaSulumane, one of the richest nation in the world, but izalwa uIshmaelite, uIshmael owake wabonwa sengazi ukuthi uyafa uyaphela nyana. uNkulunkulu wathi lutho, this is the nation. Wavula umthombo. This is what I see in the spirit. Bona uNkulunkulu evula umthombo edesert. Amen. And lo mthombo umuntu enhle ngawo awumbuwanga abantu, umbiwo uNkulunkulu. Into enza ukuthi uJehova anqabe ukuthi kumba abantu lo mthombo, wayenzela ukuthi uma kumba uNkulunkulu akekho ngawugqiba. Ngekho ngawugqiba. Ngekho ngawugqiba. Masithandaze uMoya Oyingcwele semkhulekweni ungitshela one of the powerful things. Like mina emoyeni wami kukhona into eheleza umoya ngani, noma ngizothi sea breeze noma yini, kukhona into ela kimi ethi hesha umoya. Every time if there's anything that happens to you as the man of God, you are looking for an interpretation of it. What is that? And the Lord said to me, it is time for the new. uNkulunkulu uvula iminyango emisha. Leli zwi lithi behold, ngizokungenza izinto ezintsha. This is what the Lord is doing. Listen, listen, listen. Ngifuna nizwe ngomoya. Those who are abakwazi ukubhala ama prophecies, write it down. In the spirit there is a new dimension. uNkulunkulu uvula iwindi elisha kwelikamoya. I've never felt such a joy in my spirit. It was like I must sing, like shouting, like jumping. Kunempi uNkulunkulu kodwa ayilwile wayinqoba somewhere. Kodwa angayilweli iboasting nokuphakama, eyilwela ukuvuleka komnyango, ngoba impi obudlula kuyo, impi ebesidlula kuyo ibekuyimpi yomnyango wangaphambili. Izimpi ayifani, khona impi iphepha ayifani, khona isiphepho sikaJona nesiphepho uJesu ethi akwelelwa ngaphesheya, iphepho eziwu2 engafani lezo. Isiphepho sikaJona kwakuyisiphepho sokungalaleli. Isiphepho sikaJesu ethi akwelelwe ngaphesheya kwakuyisiphepho se-assignment yento uNkulunkulu azoyenza ngaphesheya. Ama-individuals akade edlule empini, ngicela ukuxoxela indaba ongazoyitshelwa abantu. Khona into enhle uNkulunkulu ayilungisile more than what you see. If I always say mangikhuluma nabazalwane, I always say mangikhuluma nabazalwane, this is not a pulpit of lies. In some of other churches, in some of kwamanye amabandla, of which is good, it's not a problem. Kuba nama umshumayeli njengoba ngimile nje, kube nama Protocol, a person that will stand that side and the other person that will stand that side until minister finish ministering. Uma uyingane, you throw a stone on that. Laba bantu basuke be bangama physical symbols, bayizimpawu ezibonakalayo zeingelosi engabonakali. Minister mayimphambili usuma kuma abantu basezulwini ngaseceleni begada imessage. Ngoba into edlula yonke into umyalezo, because life is in the message. So ngizama ukunazisa into ethi this is not a pulpit of lies. We don't stay here, stand here and lie. Ngoba sifuna attention yenu noma siphusha our agenda whatsoever. What I am telling you is from the Lord. God is moving church to the new dimension. This is not from the Lord. If God is my God, uNkulunkulu wami uNkulunkulu ngempela. He knows the truth.